Ngubingelele ngiphinde ngwamukele mbukeli kusimanzonzo sikulethela zona ke indaba efika ngaso ke isikhathi libanjwe ke oqotsheni lapha ke iphoyisa lomthetho njengoba ke beleba ke lapha ke imfuyo yabantu ke abafuyile njengoba ke ubona lapha ke kule video mbukele ngizokufakela yona njengamanje ukuthi ke iphoyisa ke lomthetho ngempela ke libanjiwe njengoba belithenga ke imfuyo yona ke eyebiwe lizoyihlaba ke egcekeni noma ke lidle ke nalo ke umndeni walo awizwele ke yona ke le video noma ke lona ke leli phoyisa lomthetho lichaza kabanzi ngalokhu okwenzakalayo siyabonga. Okay, bheka ikamera le ungabheki mina. Why uthenga izinto ezitshontshiwe? Bengazi ukuthi utshontshiwe. La. Angisho uvumile ukuthi asikhuluma iqiniso. Uthi uvumile. Ukhambela ngani? Uvumile ukuthi ngiyatshontsha. Uvumile ukuthi uyatshontsha. Khulumela phezulu be. Yebo baba. Uyebo ini? Ngivumile ukuthi ngiyatshontsha. Ithi mina uzibani bani bokhulume lento ekhulumayo. Isho. Ya mina uThabo. Thenga izimvu ezitshontshiwe bro. Makuqeda ukusithenga uzisabi. Ya ngiyahlaba. Mawuhlaba uzisabi makuqeda ukuzihlaba. Yayidla. Endlini kwakho. So endlini kwakho udliwa inyama etshontshiwe. Bengazi ukuthi utshontshiwe. Unonkosikazi? Nabantwana? Ba ifamily yakhe idla inyama etshontshiwe. Anata ungitshela. Mawusuka kwakho le ugijimuza la. Ugijimela ukuzothatha imvu etshontshiwe. Hayi ukuthi utshontshiwe bengazi akangitshela. Lala ba. Ngeke ungitshele lo nonsense. Lala ba. Khuluma. Khuluma. Yebo ngiyavuma. Ukuthini? Ukuthi bengithenga imvu etshontshiwe. Ngoba uyazi ukuthi uyasitshontsha lo mfana ngisho. Wasana kanjani naye? Umfana ngihlangana naye nje ngejwaleni. And then uzithatha phi? Last day ngizothenga. Ephumule, ebuhle phaka. Angazi ibizwa njani. Hey. Ngidlula stadium lesa. Ya, uyobuya ibuhle phaka. Ya ngithenge lapha. Uthenge lapho, uthenga izimvu ezingaka? Ezothu. Izimvu zami bafethu lezo. Faka evidweni. Yazi wangithi izimvu zami. Masixabane lapha ezibayeni lapha sesihlukana. Abanye bamela lo. Ngibatshela ukuthi bafethu uzithathile lo muntu izimvu zami. Wayidayisela nawe. Wasidayisela lo ubaba lo. Uthenge ngemalini lezimvu lezo? 1021. Okay, kulungile. Now utshela mina, why uthenga izimvu ezitshontshiwe? Into ezitshontshiwe. Uyiphoyisa. Ngithi ngiyazama. Uzamani, bheka ikhamera ubatshele ekhamereni uzamani. Phinda futhi, why uthenga izinto ezitshontshiwe? Bengithi ngizama inyama. Uzama inyama? Yeah. Yokwenzani inyama? Yes sir. Yesishebe endlini. Kanti abantu badala nihole emaphoyiseni na. Siyakhola. Manje why uthatha into ezitshontshiwe? Ngakhuluma ndoda ngimamele khuluma. Nami ngibhedila ngizange ngisacabanga kahle. Uyiphoyisa ndoda umuntu omthetho uwe kumele ubambe lamasela, why usebenza namasela wena? Buza ukuthi iphosela kuphi. Kodwa uthi usebenza ku police station eMathini? Yeah. Ngaphansi kubani captain wona captain wakho? Umaluleke. Bani? Umaluleke. Umaluleke uyazi ukuthi uyatshontsha wena. Hayi akazi. Akazi. Uzosipha inamba kamaluleke? Ngizayibheka efoni. Man, ngibuza ukuthi uzosipha yes or no. Ngizanibhekela yona. Hey, uzasipha inamba kamaluleke na? Yeah, man wase ukuthi uzoyibheka uyazi ukuthi unayo. Right. Siyabonga ukuthi uvumile uzivumele ekutheni wena uwo lo othatha izimvu zabantu. Lethu uyakhuluma ngayo bafethu nengicela ukuntshela ezami. Ezathathwa umngane wakho. Ezathathwa, ya, uthabise.